asekho isithwala singenabo ubungozi kehla. Yeah. Sonke isithwala sinobungozi kehla. Yeah. Asekho singenabo ubungozi ngoba sihambe sibese sifuna ukuyihlabela ekhaya. Yeah. Sihambe sibese sifuna ukuyihlabela ekhaya. Into esike siyenze la sisumisa abalaba kuphela idala zala ekhaya bese sihlanganisa nezidala zakini sihlanganiseke. Kuyenzeka uthola ukuthi uthi uzothwala. Kwenze ukuthi umuntu uthola unedlolezela strong. Kuvesane kubhede kuyena uthola umuntu siyasangana ekhaya. Omunye uvela uthola uyothwala. Kuvele kuvaleke yonke into yakhe. So mina into engike ngiyenze siqala simgeze kuqala sibone ukuthi siyakwazi ukuthi simsize ngalento esifuna ukuyisiza ngayo. Maka ukuthi akwenzeki akwenzeni ngiyakutshela ngaphambi kokuthi ukhokhe. Ake ngibingelele mbukelo lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo bafafuke njengento ngabani isamba nesamba unkosi angalela maqedo lola bafoza nokwaje izikhundla othi mawuvimba ngala uthi usungale ngumkhovu oyiphayo umadakeni oyishasa ngitela ngiyabingelela le inethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani namhlanje sihamba saze safika kudokotela uGodolo Mnyama ade sasikhuluma nayo sixoxa ekutheni ukuthi hayi uyogcina ehlelile ekutheni ukuthi siqhamuko dokotela avele sikubingelele sikwamukele kwinethezeka TV. Baba uShembu njani uyaphila kwasiyami? Hayi siyaphila mteka baba sibonga kona nje ekuthenini ukuthi ithuba lokuthi sifike la kuwena dokotela selize lenzeka. Hayi ngibonga kakhulu ngibonga nakubabukeli ngibonga nje nakwinethezeka TV ukuthi ngigcineni kwazile ufika kehlalana. Dokotela ake singene kuyinsebenzo ngoba siyabona ukuthi ungudokotela siqala kakhulukazi nalapha eWashweni masikhuluma ngeWasho siyabona ukuthi kuneziphakamiso ezikhona ngokuhlukana kwazo la kodwa ake siqale ngokwemsebenzi oyenzayo njengodokotela la indumbeni masikhuluma ngomsebenzi wakho dokotela omkhulu. Kehlalami into esiyenzayo la siyacupha siyalumba siphindisela la eqhamuka khona sikhulisa ubudoda bomuntu pheceleza into yokuchama. Kuba usize wabanana ubusuthenga exactly usize wabanana. Mina yazi ufaka ayazi khepha. Kube soma ukuthi mafuna ugodisa umuntu emhlabeni kuba inkukhu emnyama zintathu insuku ungena indlela. Base ufuna ukugwelika ke futhi zikhona into eziphilisayo la. Zikhona into eziphilisayo. Asisebenzi ke futhi lentothi wafaka imali kaphepha ufaka imali kaSpar. Yeah. Uzala ekhaya ufike nemali. Yeah. Maka ukuthi ufanele uyifake ebhenki uzoyifaka ebhenki. Kodwa mina ngikholelwe kakhulu ukuthi umuntu ufanele afike esigodlweni. Izinto zokuphila zikhona kehlalami. Yebo. Ake singene la kakhulukazi singakafiki lezi zokuphila nalezi zokucupha. Ake siqale lezi ezomhlanhla. Ekutheni ukuthi ezintweni zakho zomhlanhla ngoba abantu abaningi bakhala ngamathuba emsebenzi nokuthi ngisho kuthiwa kuyacatshangwa endaweni ukuthi ubani ongabamba lo msebenzi noma endaweni ethile no umuntu uvele ngamcabange nje ngenxa ukuthi kube nethunzi elithe sithe kuyena. Ake singene lapho kulabo abantu abadinga umhlanhla kakhulu. Kehlalami iwasho zikhona umuthi wenhlanhla ukhona umavula kuvaliwe ukhona kehlalami. Ngiyakwazi ubaphathisela abantu kaphepho. Makuthi usegoli ngiyakwazi ukufakela eTexini kuyadependa ukuthi umuntu usuke efuna ngokusheshsha ongakanani. Zikhona ke izinto ngiyakwazi ukufakela ke. Umuntu mangimfakela ke ngeke ngichazele ukuthi ufanele enze ukuthi kuphela ke ilokho ke kuphela. Okay, nakho-ke sesingena kule msebenzi-ke okuyiyona okumhlahlandlela nokuthi iyona ebesithi impela songena kuyona namhlanje kakhulukazi le yabantu abazamayo empilweni kakhulukazi laba bantu abanamabhizinisi ngoba sike sakhuluma ngeziphakamiso nokuthi-ke wenze njani ngeziphakamiso. Kube sokuthi kehlalami-ke uyabona kulabantu beziphakamiso ukuthi abantu phela sebekholelwa kulento ukuthi hayi iscoop ukuthi ngibe ngathanda ukukhuluma kakhulu ngoba manje angifuni bese ngiqala bese ngithola ingcingo bethi hey ngibulala imisebenzi yabantu kanjani cha. Mina ngudokotela mina ngezokwami ke mina la futhi angifuni umuntu angifonele ezobuye ezongibuza ukuthi inyanga ukuthi kunyanga ukuthi mawuza la kumina woza la ekhaya kumina mawufuna isiphakamiso sikhona la ekhaya. Sikhona sinobungozi sikhona singenabungozi. Into engispecialize kakhulu phela isiphakamiso. Kube soba kukhulisa ubudoda bakho, kukhulisa ubudoda. Kube soba yilokho uyamkhe umuntu esifazana Nkosi yami uyamlokha ngishuka mthume egoli hayi lutho kehlalami. Hayi ke mawufuna ukubona kokudonsa khona maningi amavideo yami kehlalami khona mangifuna ukubona kokudonsa ukuthi angidlala imlingo kehlalami angidlala imlingo. Mawufuna into yokuphila kehlalami khona siyaqopha siyalumba siyaphelisa
uma ufuna ukugweleka baba uyakwazi ukugweleka la ekhaya. Okay, iphakamiso zakho akukhulume ngoba uthi kukhona kakhulukazi esingenankinga esingenangozi angibeke kanjalo mase kuba khona esinengozi lesi esinengozi ngabe salithinta ekhaya noma sithinta kakhulukazi wena uqobo ongasigcini leso isithembiso noma leso siphakamiso ongasenzeli lokho okwakuthiwa kuyimigomo nemibandela. Khehla lami ake ngiyibeke kanje. Nakho Nkosi yami ngeke ngizokhuluma iqiniso. Asikho isithwala singenabo ubungozi khehla. Yeah. Sonke isithwala sinobungozi khehla. Yeah. Asikho singenabo ubungozi ngoba sihambe sibese sifuna ukuyihlabela ekhaya. Yeah. Sihambe sibese sifuna ukuyihlabela ekhaya. Into esike siyenze la sisukumisa abalapha kuphela idala zala ekhaya bese sihlanganisa nezidala zakini sihlanganiseke. Kuyenzeka uthole ukuthi uthi uzothwala. Kuyenzeka ukuthi umuntu uthola unedlolezela strong. Kuvesane kubhede kuyena uthola umuntu siyasangana ekhanda. Omunye uvela uthola uyothwala. Kuvele kuvaleke yonke into yakhe. So mina into engike ngiyenze siqala simgeze kuqala sibone ukuthi siyakwazi ukuthi simsize ngalento esifuna ukuyisiza ngayo. Makuthi akwenzeki ngiyakutshela ngaphambi kokuthi ukhokhe. Ngifuna ukubuya lana ke ngoba usuyichaze kahle wayibeka kahle leyo ukuthi umuntu uyabheka ekuthenini ukuthi ungamsiza kanjani uma usumgezile nokuthi siyamvumela lesithwalo noma siyavumelana lesithwalo naye. Ake ngibheke la ekuthenini ukuthi umuntu kahle kahle ofuna ukubheka inkinga zakhe uyayibheka la ekhaya noma uza nenkinga le afuna ukuyilungisa kuphela. Umuntu uyachaza uma ukuthi usuke ufuna ukugweleka mina ngeke ngithande ukuthi umuntu maye ngifonela vesana ahlale edabeni wegodo nakho mina ngifuna into yokuphila bese ngiyakutshela ke uma ufuna into yokuphila ngichazela into ke ngizodinga ukuthi ngidinga ukuthi into ake ngithanda ukuyenza ngisuke ngiqikelele kakhulu ukuthi fanele ngiqale ngibheke ukuthi umsamo wakho unjani. Ngoba manje angifuni mase ngikwenzela into usuhamba uthi hey inyanga idlala ngathi inyanga idlala ngathi into edala ukuthi uhamba uthi inyanga idlala ngathi ukuthi manje niyamveza qale niyokwenza into ningabhekile umsamo wakini. Ake singene kule yokugula nokuphambana ngekhanda uma umuntu ethi wenza into ephikiswe umsamo ngoba umsamo ustrong. Ake singene kuleyo kodwa sinaba abantu abakanjalo nasemndenini abaphanjanelwe izinto ngenxa ukuthi abanye bayasaba ukuphumela kakhulukazi emndenini ukuthi besiyothwala. Labo bantu kukhona yini ongabahlelela kona noma okwazi ukuthi ubenzele kona ukuze kuphele lokho okukubona? Kubala kakhulu lokho Shembe, kubala kakhulu lokho. Uyafika la ekhaya ubese ukuthi ukuhlola Nkosi yami siyahlola la ekhaya. Cha angihlole efonini bakwethu ngoba uma uhlola fanele ngishisa impepho Nkosi yami kuze ngikwazi ukuhlangana nabakini. Angikwazi ukuhlangana nabakini efonini Nkosi yami. Ningixolelo engane zakwethu asikwazi ukuhlola efonini la ekhaya. Asihloli online la. Fanele ufike lapha esigodleni khehla lami. Nakho-ke umuntu unento yala ekhaya wenze njani uqhubeka khona ukuphila ekhaya ngoba uthe kunobungozi okunye esinye sinangozi kodwa waphinde washo ukuthi kodwa kahle kahle asikho isithwalo esingenabungozi. Ngabe uyaqhubeka kwezakho nokwenza izinto zasekhaya noma usuke usumqalise isivumelwano esisha? Uyakwazi ukuqhubeka ngoba mawufika uyafika ukuthi ngicela singenabungozi. Mawuzothi ucela singenabungozi phela ngiyayithanda vele imali. Imali khehla lami ngizokunika phela ngithi asinabungozi kodwa sinobungozi. Into engeke ngiyenze kuphela ngenze lento ukuthi ungachithi igazi ekhaya. Mosana uhambe nifuna ukugcatshwa bazongicaba ngezizwe lana. So ngenze lento ukuthi ungachithi igazi kuphela ekhaya. Isithwalo nje lese ngisuke singenabungozi leso ukuthi kungachithwa igazi kuphela. Isona esiright ke leso. Mawufuna leso sinobungozi into engeke ngiyenze yona si-contract ke lesi 10 years kuphela uyabuya usuzosebenzela abanye nawe. Nawe uyabuya uzosebenzela abanye utsho ukuthi 10 years nje ukuthi ube right empilweni kuphela. Impela khehla kunjani impela khehla lami. Ake sibuyele kulesi ke othi wena asinamngozi. Mawuthi akuchithi igwazi ekhaya usho noma ngabe kuthiwa kuyahlatshwa fanele kuyeke ukuhlatshwa. Cha mangithi asichithe igazi khehla lami ngicela ungilalelisise kahle mangithi asichithe igazi ngesikhathi ngikwenzela mina la asichithe igazi mawukuthi usukufuna lokho okusheshayo hayi ukuthi ukusheshayo imali asidayisi la ekhaya into esike siyenze sithuma abafana ngoba ngisebenza ngosibushebushe umazi ububblegum into esiyenza sithuma abafana bakulandelele into abayifunayo oyiyona osukuyilandile uyicelile
Yeah. bayakwazi ukuthi bahambe bayokudonsela. Into esiyenzayo siyakudonsela bese sikunika lento esuke sikudonsele yona. Lokho akusona-ke isithwalo-ke leso. And-ke abantu bayeka ukuthi umuntu uzofika la uthatha umuntu ngemthatho 30,000 iy'nkomo ey'mbili. Usesuka la sethi hayi manje mina imali angiyitholanga ukuthi kunemgomo kunembandelo. Asidayisi imali la ekhaya. Ngiyaphinda sidayisa imali. Okusho ukuthi akukho ukuthi ungathatha imali uyothenga imali ngoba ukudayisa imali phela ukuthenga imali ngemali okungibone nje sengifika no500 ngithi ngicela ungidayisele u5000 into enjalo into ekhona noma into engekho. Into engekho-ke khehla lami ingakho ngithi awuthi ngeke i-elaborate-ke le khehla lami ngizothi kuyi-elaborate-ke le asiyidayisa imali la ekhehla lami. Into esiyenza kuphela thina siyakusiza sikudonsela ukuthi into engibhenefitha ngayo mina la ekhaya makuthi besikudonsela umsebenzi sakudonsela ngebafana abala ekhaya ngesikhathi usebenzisa imali siyageyina thina la ekhaya ngesikhathi usebenzisa imali siyageyina mina ngigeyina ngaphezulu kwakho kakhulu khehla lami. Kunjalo impela. Ngikuzwa kahle yazi uyichaza kahle le ngoba esikhathini esiningi ngiye ngifise ekutheni ukuthi abantu becacelwe ngoba abantu bavele befune ukuyothenga imali ngemali masethi umuntu hayi sengishayiwe engakezwa kahle ekutheni ukuthi udaba likanjani kodwa ke akedlule lapho mase singena kakhulukazi kule eyeyicupho uyisebenzisa kubantu abanjani ngoba ekugcineni kukhona abantu ngempela kumanje abathi bacushwa bahlukana namasoka abo abacuphile nabanye abesilisa bakhona nabo abacushwayo uthola ukuthi uthi mangiya komunye umuntu wesifazane induku ayisebenzi kodwa uyedwa esebenza kuyena. Ngifuna ukuthi singene kule eyokucupha wena kukhona nokubhekayo nomgomo nombandela noma uwamukela imali nje mase uyacupha. Khehla lami yabona-ke asithi kuma kancane ngezeyithwalo-ke sithi ukugxila kakhulu-ke kule. Khehla lami iyacupha-ke la ekhaya. Siyacupha siyalumba siphindisela la iqhamuka khona. Uyabona uma ufuna ukukhiya umuntu wesifazane ukungiphathela idilozi lakhe. Ungiphathela idilozi nengidi yakhiye kuphela. Ngisho noma bengathi bathi bazama umfaka into ecijile ekhohlwa mfana babona ilokhu concrete nje kuphela kusuke kuvalekile. Kepha into engike ngiyenze mangicupha umuntu ngiyangithanda ukuthi bacuphe bobabili. Ngoba angibacupha abantu abangashadile noma abantu abangenazo izingane. Ngoba manje amantombazana afika adlale ngabafana noma abafana bafike badlale ngamantombazana. So umuntu mayefuna ngikhiye umuntu into engiyenzayo engike ngiyenze ngibakhiye bobabili. Kodwa isikhiye sami esilunge ngokuthi umuntu uma kudlula lo moya emhlabeni uyakwazi ukuthi akwazi ukuqhubeka nempilo yakhe lo munye. Ngikuzwa kahle kakhulu uma ucaciseleyo ngoba sibonile abanye abantu uthola ukuthi bekuyingoduso nje isencane kodwa egcineni ayisaqhubeki nempilo noma mayihlala nomuntu wesilisa uthola ukuthi omunye uyadlula uyabona leyo nto lo wesilisa uyicacise kahle uma uthita leyo kakhulukazi ukuthi uyakwazi umuntu uqhubeka ngempilo uma kuya ngokuthi usedlulile omunye emhlabeni. Sesigoqa nje okwanamhlanje dokotela ngicela ucacise indaba yokuthi lemsebenzi ke nangumuntu ufuna ukuthi umsebenzi useCape Town kodwa kukhona okunye ongakwazi ukuthi yena mhlawumbe ekusebenzise elapho eCape Town ngisike sakhuluma kakhulukazi ukuthi uyasebenzisa kakhulukazi uphepho nokuposa kakhulukazi ngamatekisi. Ngifuna ukuthi zikhona inezinye zeinsebenzo othola ukuthi izinsebenzo zomhlanhla nezinsebenzo nje eziqondile zokwakha lo muntu ekuleyo ndawo ekuyona njengamanje lo muntu kodwa uthola ukuthi amandla okuza la akanawo kodwa unawo amandla ukuthi engakhokhela izinsebenzo lezo ongamnika zona. Yebo zikhona khehla lami siyakwazi ukusiza kwezinye izinto-ke asikwazi khehla kusuke kuphoqelekile ukuthi ufanele uze la. Yebo phela ngizothi ngiyakwazi ukusiza ngoba imali ngiyayifuna. Kodwa ezinye izinto kuphoqelekile ukuthi ufanele ufike la esigodleni. Fana nalabantu bazongitshela ukuthi uma usegoli ngicela ungitshele kuze ngizokwazi uma ufuna usizo woza lana wena. Esibhedlela sikwazi ukuzolanda wena. Asibonge khehla lami sivalele sokwamanje sibonge khehla lami. Yebo dokotela abantu bakuthola kanjani einkundleni zokuxhumana noma abakufuna ocingweni kakhulukazi nabafisa nje ukuthi bexhumana nawe njengamanje ekutheni ukuthi bekwazi ukuzodonsa lezi insebenzo esikhuluma ngazo. Inamba zami zizobhalwa lapha wengane zakwethu inamba zami zizobhalwa lapha. Zikhona ku WhatsApp ikhona ngisho ngoma calls. Ningakhohlwa wengane zakwethu like and share ningakhohlwa nokusubscribe lapha kaNetheza TV. Sibonge ngane zakwethu. Sibonga kakhulu dokotela.
Amen baba. Kunjalo mbukela lapha ekhaya siyabonga kakhulu udokotela uGodola Mnyama uchaza yonke imisebenzi ngoba kuyakuthandeke ekuthenini ukuthi udokotela ekwazi ukuthi echaze yonke imisebenzi ngoba siqala ukuxhumana naye osukwini namhlanje sesisideke isikhathi sihleli ndawonye ekuthenini ukuthi sikhulume noma sikhulume naye esho ukuthi hayi nizogcina nifikile sesizafika njengenethezeka TV sibonga nokuthi futhi ucacisele kakhulu ekuthenini ukuthi akahlole efonini okubalekile ngoba ushisa impepho isekuthenini ukuthi wena fika la endumbeni eshisa impepho ekwazi ukuxhumana nabantu abadala mase kwazi ukubhekela izinto kakhulukazi makuya ngokuthi unenkinga ethile noma wazama ukwenza izinto ezithile wafihla kodwa egcineni uzokhona ukusizakala uyisholo yena udokotela sibonga kakhulu ngesikhathi sakhe asinike sona khona la kwinethezeka TV igama lami ngingumzothule ngokashembe isibongo umafafuke njengetangabani sambane samba umgosa ngalala maqedo lala bafozane kunokho nje izikhundla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale umkhovu oyiphayi madakene ushasa ntetsela ayiphindi ibonana nangokuzayo yeba